Ubaba wenza kanjani ukuthi alethe isilenda lekhaya? Ngoba ubaba kusukela kudala nakudala uyayifela ngedudla. Sukela sisajola sisebancane. Sho ukuthi ikhona into le ntombazane embambe ngayo. Nami kade ngisola ngicabanga ubusuku bonke lento le ukuthi ikhona into ebambe ngayo ubaba. Angeke ubaba silethele isilenda nje. Kuzomela siyithole le nto leyo, sidile nayo. Kungaze kube late. Morning ladies. Ekseni so, khona umuntu onixoshile embhedeni. Anyway, nilale kanjani ma sister wives? Silale kanjani kwani ngoba indoda abilele nawe? Ubuza kanjani lo mbuzo loyo ngoba indoda abikuweni? Impela umbuzo njalo uyacasula nje. Uyacasula kabi. How ladies? Nisho ukuthi nina injabulo yenu ilele kwindoda. What if indoda iyadlula emhlabeni? Sho ukuthi nina ngenisaba nenjabulo. Nazo-ke wayiveza ama-true colors wakho ukudlula kwendoda emhlabeni. Oh, uzobulala ubaba wena la. Kuzomela sikusearche kahle. Anyway, socela ukuthi uhlale phansi. Sifuna ukukhuluma nawe. Kuzomela sikhuluma imithetho yale ekhaya ukuthi thina siqhubha kanjani la. Oh ladies, asikho isidingo sokuthi nize nibe bitter. Okay, I'm all ears, nithini. Okokuqala, uyabona njengoba sihlala la sonke lekhaya. Sihlala emzini owodwa, sipheke ekheshini elilodwa, share indoda eyodwa. Sonke silekhaya siyapheka. Sinamagame okupheka. Mangabe kucleanwa, siyalekelelana ukuclean. Uyabona njengoba uvuka manje nje. Usuzo ona amanzi okwenza ikhofi lakho la. Ithina ezivukile saklina. Shuthi nawe soba negame lakho la ozoklina khona wena. Sazi ukuthi usuku lakho, sazi ukuthi usuku lakho lokupheka. Oh zithandwa zami, mina I don't do i-labor work. Angiyenzi nje i-labor work. Kodwa ke for peace sake ningayibhala i-timetable yenu ningitshela ukuthi usuku lami lunini. On that day ngizoletha ama-cleaning services. Ngizobiza ama-cleaning services aseBuzz SA eze azonklinela la. Mase kuthi okunye ngelanga lami le kumele kupheke khona mina. Kuyomela ukuthi ke nipheke. Nizama ukubona ukuthi niphuma kanjani kulo situation. Angeke ngikwazi mina ukupheka, angiyenzi i-labor work. Or otherwise kuyomela kudliwa ama-outi ngalelo langa. Yes Maria ma. Ngathi sihlangene nezimpilo ayithutha ke la. Inkosi impela. Okunye izithandwa zami, kune-event esi-invitwe kuyona as umndeni. So ngizocela ukuthi nje niqoke kahle, nibomama ba-grand man, sihambe the three of us. Khona le kumele siye khona ubabazi bethe anginitsheli. Anyway, mina sengihambeke, kune-meeting kumele ngiye kuyona ephuthumayo. Nibe nosuku olumnandi. Usuku olumnandi my foot. Yazi kusasa kule event esiya kuyona. Ngoba kuthiwa kugqokwa casual nje. Kumele le ntombazane siyikhombise ukuthi sobani. Kumele simtshengise sigqoke ingubo nathi simtshengise ukuthi nathi siyakwazi ukugqoka njengaye. Wena ke ngoba umzimba wakho isisu sakho sinama stretch marks futhi awuzalanga nge6 section. Ungaziveza ngicela nje sike sikhombise le ntombazane nesakhe sisu sihle kabi. Mina ukuthi ke sami ke sinama stretch marks angeke ngikwazi ukuziveza. Kodwa nje kusasa gele kumele sibabe kakhulu futhi ayindaba okudlala nobaba thuku ukuthi nathi siyakwazi ukubaba njengale ntombazane sifaka osheqa. Mahle kabi futhi owamathanga ethu aweyitufuza nje. Kanti labafazi laba baphi kade ngilindile la ngiloku ngimutha lutho ukuphuma. Umthetho wami ngiyalingwa yini? Ngisegetse yini le nigqokile nina la? Baba, angisho nangu number 3 wakho, umagcino wakho, yena akagqokile kahle naye, ithanga lakhe lonke lihleli ngaphandle. Kanti why kumele kube yithina esithethiswayo? Angisho nathi sizama ukuba muhle la, sizama ukuba bahle. Thina yini inkinga onayo nathi baba? Kumele usicacisele. Mina drama yalapha angingeni. Ngcono kuthiwa kunama earphones
Ngabe ngifayile ama-earphones ngingawuzwa wonke lo msindo nje la. Hambani niyokhumula lento enigqokile la. Hambani niyokhumula lento enigqokile la. Anyway, in fact, salani angisahambi nani. Ngavelane ngasutha nje. Hambani salani angisahambi nani. Umthetho wakho njengoba usixabanisa nobaba. Ayiwandi ukuthi uyofika kuphi nalento oyenzayo. Ayiwandi ukuthi uyayazi into oyenzayo. Mina sis, ngicabanga ukuthi sivelane sihambe siyele kadokotela njengoba desiplanile. Ngoba kuyacaca ukuthi akachithwa amanzi, ayikho lenkukhu. Sihambe siyiqhubekele nosuku lethu before ze kufike wonke lamatasatasa lawe busy esimenyelwe kuwona. Akusekho ukubuyela emuva sis, siyayenza lento ukuze sisindise impilo zethu. Akusekho ngempela ke sis ukubuyela emuva. Kuyomela siyenze lento futhi kuzomela sigcine imfihlo kubaba. So manje dokotela, isizathu esisilethe lana kuwena ukuthi sicela usize or kusiyala ukuthi singenza kanjani. Ubaba usenomunye umuntu akasathembekile kuthina. Nalo muntu nje lo asimthembile. So siyacabanga ukuthi singathola kalula izifo, especially i-HIV. Mhlawumbe udokotela mangasasize asiprescribele lamaphilisi lawa ekuthiwa uyawadla uwadle njalo ukuthi akuvikele ukuthi ungatholi i-HIV, singakujabulela lokho. Okay, ngiyana-understand ukuthi nithini. Kodwa ukuze ngikwazi ukuthi nginiprescribele lamaphilisi, kuzomele siqale sinenze ama-blood test, si-check ukuthi ni-HIV negative na. Mangabe nithi kuwukuthi ni-negative, sizobe sesiyakwazi ukuthi siniqalise lamaphilisi. Kodwa mangabe kuwukuthi ni-positive, kuzomele ningene kuma-ARVs. So dokotela, athini ama-result ethu njengoba uqeda ukusitest? Ama-result a-negative, kodwa kuzomele niphinde nibuye in 3 months time after i-window period. But for now, ngizonikeza lamaphilisi, niwadle niwaqale ngoba impilo yenu ibalulekile kakhulu. If ubaba nimthembi, lamaphilisi futhi aniwathathi, kubalulekile ukuthi nisebenzise protection because i-safety iza kuqala. Mfazi wami, isizathu sokuthi ngikubize namhlanje, ngikubiziswa ukuthi ngiyakuthemba. Uyena mfazi wami engikwazi ukukhuluma inhliziyo yami kuyena. Because ngiyabona ukuthi izinto seyiphumela obala. Lento engizokutshela yona, ngizocela ukuthi ibe imfihlo phakathi kwami nawe. Ungamtsheli unumber 2 no-number 3. Ngikutshela ngesizathu sokukuthemba. Yini engathi kushubile Mosi? Kanti kwenzakalani baba? Number 3, kuno-connection anawo ukuthi sithole elinye ithenda. Mina ngizobhenefitha kulona, naye uzobhenefitha kulona. So kahle kahle kuleli thenda leli siya pretenda as if si together. So i-situation ethanda ukuthi ibe kanjalo. So angazi noma umfazi wami yachazeleka yini. Baba, ngavelane ngaba nemibuzo eminingi kunakuqala. Okokuqala nje, baba unamabhizinisi akho. Why uzuwenze izinto ezinjengalezi for amathenda? Okwesibili, menivalelene lapha ekamereni ubusuku bonke nemini, nisuke nenzani? Sobabili mina no-number 3 siyayazi into esiyifunayo. Asenzi lutho mesekamereni, asenzani lutho. Ingakho i-room la number 3 ngathenga amakota bed awu-2. Ebusuku siyahlukanisa. Into ekhona, u-number 3 unomuntu wakhe. It's just that mina i-experience nginayo labayidingayo kuleli yathenda. Naye unayo le experience because ithenda leli liqoqozela ukuthi imindeni ihlale ndawonye. Sho ukuthi umuntu usecishe wayibulala ngestress mahala nje.